Siqala ukuzwela kwabaningi okwanda kwesihlava sey'thandana ey'bulalanayo. Lokhu kuza emveni kokuba kube ney'ndaba ey'qinisekisiwe nebey'veza ukuthi endaweni yaseMgaba ukhona omunye wesilisa osephinde wagwaza wabulala lo bekade ethandana naye, wagwaza ingane yabo wase eyayikhunga naye. Mbukelo esiletha Uhle TV siyakubingelela, ungakhohlwa ukuncofoza u-like, follow, subscribe ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti udaba esibika ngalo udaba olubika ukuthi isithanda ukuzwela kwabaningi okwanda kwesihlava sey'thandana ey'bulalanayo. Lokhu kuza emveni kokuba kube ney'ndaba ey'qinisekisiwe nebey'veza ukuthi endaweni yaseMgaba ukhona owesilisa oneminyaka elinganiselwa kwengu-24 ubudala ogama lakhe lingumLondicele, ogwaze wabulala lo bekade ethandana naye onguBongeka Makhathini noneminyaka engu-22 ubudala, kanti-ke uphinde wagwaza ingane yakhe eneminyaka emithathu wase eyayilengisa naye. Kanti lo mlisa phambi kokuba ayilengise yena, uthe uma eqeda ukwenza lesi gameko wayesethumela umqhafazo kumalume wakhe echaza ngase kwenza